So-ke uyakukhuthaza-ke yini wena ukuthi uma usungene kufuneka kucace ukuthi wena umuntu kajeqe nobhontshisi wena uyakukhuthaza lokho noma uthi hhayi akudliwa kukhona mabheka Akudliwa kukhona kodwa manje masake kwafika isidlo esikhonzekile. Hayi. Mase kwafika isidlo esikhonzekile. Hayi. Noma ngeke ngisho ukuthi uma kungekho ukudla engidlayo ngengudla kunye ngengudle kunye. Kodwa manje uma sekukhona ukudla okudlayo. Two, ukuthi uthanda ujeqe nobhontshisi akusho ukuthi awuyithandi mfethu. Akusho ukuthi inyama uyidla, akusho ukuthi indluba uzidla. Ubani ombiza ngendlubu? Uyabona-ke uba kusho ukuthi phela asibe kuyaphi futhi lento isivele isithi manje ngibona abanye bathi ubizwa bani wajeko. Cha, ngithi mina ngisho ngoba ukudla okukhonza kakhulu inkunzi uma ibuza ukuthi mfowethu kuphi ukudla okukhonzile uzokutshela ukuthi ujeko nobhontshisi. Ngoba ngiyafuna futhi ukuya nakulento ukuthi ubani ombiza ngojeqe. Kuzoqhamuka iphepha ubize iqhawe lakhe ngojeko nobhontshisi. Zikhona iy'ntatheli. Manje vele ziyarikhoda la iy'ntatheli zifuna ukubuza ukuthi utheni wena ngeqhawe ulibize ngojeqe nobhontshisi omunye umbize ngendlubu.